Yes, awusipha mfethu, eyi mfethu, angisawazi mfethu, eyi. Hayi, ngikhona la, ngihlezi futhi la eplazini. Ukuthi wadlale khona futhi uyivalele manje pho mfethu, ithini? Ngizophela ukuthi kunalofana lo weshaya ukuthi sihlangane naye namhlanje, ngathi iyamayana nani inkulumo ucabanga? Mina ngicabanga ngathi ikhuluma ngemali noma i-action yokusebenza. Hayi, ngcono semlindi uyeza phela, seyizwela ngojabalala. Awunova. Madoda, amehlo madala madoda. Yanisayika kade nisaphila la madoda. Indoda eyi yami nasimangele sibona wena ngalezi y'khathi yezi abanye akusho. Uboma. Ndoda, kade ngisathi ndoda ukuphila erawundini kancane, ndoda ngisaserawundini ndoda vele. Thina la sesidlala ukuba ukubuka nje iy'ngane ey'ncane ney'ndaba ekhaya. Yo madoda, kahle yabo into engimubizele yona la bafethu. Kade ngisafuna ukuzonitshela bafethu ukuthi hayi, sengiyayeka kancane ukuhlala ngale erawundini, kade ngizonitshela ukuthi sengizonijoyina la kule round nje bafethu. Ngathi mina mfethu, yabo, uma sengicabangela ukuthi ngiyohlala ezansi ngapha mfethu, ngibalekise. Ngazi noma nini noma kusasa mfethu lapho ngizoya. Mina ngizoza phambi kwakusasa, ngizohlala la elokishini yabo, sengizobheka nabafethu baselokishini, yonke into izohamba grand nje manje. Hayi, ngiyabona, ngiyakuzwa. Kodwa yini lelo mani? Kodwa ngizwile la mfethu ukuthi wena kumele sishaye i-connection yokuthi sithole le mali le ukuthi sisebenze. Yiphi manje imali? Imali yokuntshontsha, sintshontshe lapha emzini abantu noma sigqekeze sithathe imali. Awuboni ngathi umqondo obhedayo-ke lowo mfethu. Ah, kodwa yazini bafethu, umuntu phela manje adlala ukuxakeka manje. Hey, amabheki uhlele endlini uncona nama-greaser manje la. Nakhona futhi yabona, uyalibona i-greaser ndoda, uthi lo muntu ukhathele 60 years, kodwa uyabona ukuthi bumcela imali khona. Ah, mntanami, impuphu ngala. Kubalulekile, yabona into ayishoyo. Icebo elihle, mina ngiyavumelana leli cebo. Wena uthini mfethu? Bafethu, yazini, ngisazolicabangisa kahle leli cebo. Yabo inkinga, yabo icebo, yabo inkinga, isinqumo sithatha ngokushesha siyabheda, kungcono uqale ucabangisise kahle. Ngizoyicabangisisa kahle kusasa, kodwa i-connection wayibhama ngiyakwazi ukuthi ungakiphi. Ngakhohlwa ukuthi ungakiphi ngokugqibela. Angishaya naye lo mfethu SAPS ungekho mfethu, ngisasemakhaya. Rawundini labo bantu. Babone. Manje bafethu, Asisishwi phela sela izansi babheka, usobheka lo mfethu lo wesibizile. Bafethu, anithi kungancane bafethu. Bafethu, ngiyabona ukuthi senithe ukungishayisa amarawundi kancane, ngicabanga ukuthi ngizojika ngithi ukuyoshaya irawundi ekhaya, ngithi ukubaqoqisa kancane ngoba nami bese sengimtshelile veve ukuthi siyathutha ekhaya, ngiyohlala elokishini bafethu. Hayi, uhamba. Sure bafethu, ngisale bafethu. Sithi mfethu ngalapho. Mfethu. Yasipha amandla mfethu. Bavele lo mfethu semashile vele. How about mfethu vele simanje mfethu sokudlala le mission esifuna siyidlala. Ngoba lo mshado akazwani ngalo mqondo lo umkhubo omubi. Yabo izinto Oh, mfethu, kanjalo. sengiyawazi ukuthi kuze sihambile. Angikhombisa phela ndoda lo connection wakho lo. Hayi mfethu, uyila mfethu, ngayifihla la mfethu, angiyibheke. Oyibheke mfethu. Ah, na. Sakhona. Mfundisi uyasibona le. Ngiyasibana mfethu. Ngayigcina mfethu, ngayifihla lapha sikhathi ngintshontsha mfethu. Inganona ngayigcina kudala le. Hey, Yebo baby mama mfethu. Ayigcina kudala le nganona. Yazini bani? Abe sithi njani? Vele yazini mfethu, lokujida ngoba ehambe yasamsosebenza thina sekuntshontshe lapha. Azona. Lapho bengicabanga lento ecabangayo. Mfethu. Uthi asithi yapha. Wena inkinga yakho wena mfethu ugcwele ngawo ndaba. Asimashe. Bafethu, le drink ibimnandi. Hey, Asiphinde bafethu. bafethu. Ungasiqalela. Abivalayo. Hayi. Akusho nina bafethu. Hayi. Manje lapha. Hayibo. Umcebo wethu bafethu asiye khona. Hayibo bafethu. Sipha njalo bafethu bami. Hayibo. Hayibo. Yazi impama nje. Yazi impama nje. Sala bobhaqa. Sala bobhaqa. Sala bobhaqa. Mantshani lehleli wena. Sala bobhaqa. Check man wena. Check man wena. Bethu ubeke ibambe. Yawa yawa. Yawa yawa. Yawa. Sala bobhaqa. Mfethu, asenze kanje la sithathe labo phaka, sithathe le drink siyahamba. Yazi impama wena. Ningashwayi. Ashwayi. Ashwayi. Ashayisana simanje. Nayi le ndoda, nginingi kulindile la nawe uthatha isikhathi mfethu. Ngathi ngifike nga-check-a lapha kini mfethu ukuthi umama wakho futhi ubhizi lapha kini mfethu wena uhlezi la. Hawu mfethu, yabona hey mfethu mfice ubhizi khona imoto ekhona lapha. Khona mfethu iveni mfethu elimhlophe ngathi usuze noma iNissan ayinakanga. Hayi Nissan mfethu, hey. Yazi mfethu kusasa siyahamba ndoda. Siyohlala manje. Siyohlala elokishini vele ngisafuna ukuthi mfethu ungigadele ngoba lo uZaka mfethu yena engimshiye ney'ntambo lapha ngifuna uze sekuthiwa nibangise nanjani nanjani nibange iy'ntambo angiyifuni yonke leyo nto. Hawu, Ngizohlazile laphana mfethu. Ngithola ngizohlazile nje mfethu ngibuke mfethu ukuthi hey kuhamba kanjani eserawundini ngoba yabo nje manje sayithe nje ukutholakala ngoba usuhambile nje mfethu. Kuthe ukuthula abekho nje abahluphayo lapha. Kodwa lafethu labo lafethu nje laba omamba labo nabasathule nje manje yabona le njalo kusho ibheji la sayenze nje leyo nto leyo. Vele ngeke isayenzeka kade ngabatshela ukuthi angisafuni nje yazi mfethu. Sathi ukuphuthuma ekhaya ngisayobaqoqisa mfethu lapha. Mina mfethu engiyohlangabeza i-oledi nje lapha ngizokubona mfethu. Hey, Sure mfethu, kanti vele ngikuthole uphuthuma nawe. ya mfethu. Hayi sure nako mfethu.